Zilomnyama ondlela zimhlophe. Ninayiba kwabhejana phuma esiqokweni onibingela usandela kwaDlovo. Lezi izingiyama media. Namhlanje nginiphathele nansi ivideo ke bakwethu. La nibona khona uZimdolar. Intokazi le phansi obuka la ibingena khona emcimbini obubizwe ngathi enkululeko yethula khona umqulo wawo wesifundazwe umnumzana uNtuli. Njengoba imemileke ubona kugcwele nenkundla kangaka. Njengoba good stage kube sekwenza umsebenzi wakhe kuZimdolar. Ungene ngengoma kaLimit. Ethi mina ngaza lenkanini uzosikhumbula ke mbukela isigameko ekade senzeka la sebenzise khona eligama alisebenzisile nengoma isho njalo ethi fuseke angisena ndaba nomfana awuyithokozeleke nayo le video awuyibuka intokazi amadolodolo ngene jikelele wena jikelele Ngiyakhulela kakhulu president wethu. Ngizocela ukukhulekela kubahlonishwa bonke abakhona ukuthi siyathola kakhulu. Ngiyakhuleka Shenge. Nkosi yesizwe. Mina ndingomuntu wethu wazindlovu zabanobamba. Ngizocela ungithobelele sondile umhlaba umlomo. Kuwo wonke amakhosi asendlunkulu khona nabantwana. Siyathobeka kakhulu. Ngoba sekuyasho sivele siqala umsebenzi.